Ehla nasezatsi ngubingelele phungamukele emukule emakhaya kwesimanzonzo lapho singulethela khona izindaba zamaskandi ehamba phambili nife ngesikhathi kanti futhi nenohlonze. Mukule emakhaya ke ayabantu sebekhwele badiliya kukhuzani ngempela behlekisa ngaye basho ngempela ukuthi leli demoni ukhuzani bekhala ngalo kodwa ngamuva nje ukhuzani buwaphinde wabhala futhi wathi usenqobile leli demoni kodwa abantu abaningi basho ngempela ukuthi cha leli demoni ligcine ngempela limgomondele ngempela ukhuza njengoba sibonile ngempela ukuthi hey leya show lebi lapha kuMzansi Magic sibukile ngempela ngicabanga ukuthi kube yi-hour silindele ngempela ukuthi yasemandaba izongena ikhonye khona lapha kulase Dubai kodwa kubhlungu ukuthi silinde salinda kodwa ukhuzana azange ngena waperform kodwa into ayenzile ukuthi ungenile nje kwisiqephu esincane lapha khona ebesho khona indawo ezingamagugu la KwaZulu-Natal nase South Africa yonke ihloso ke yalethi bememezela benzela ukuthi abatshali imali bale ko Dubai bekwazi ukuthi bevakashele iKwaZulu-Natal noma iSouth Africa. Kulapho ke abantu abaningi belokhu belindele ukuze kwangena igroup yokugcina kuyimikhasa abantu abaningi bayitshena ukuthi ngempela ukhuzani uzovala umcimbi njengoba ukwaziwa la maskandi ukuthi umuntu obaluleke kakhulu ujwayele ukuvala umcimbi kodwa silindile ngempela badlala kwangena abafana bemikhasa belungu badlala oxa abantu abaningi ukuthi labafana laba bagcine sebecula yena ingoma kakhuzani ingoma ethi ijela abantu abaningi bebetshela ukuthi uzongena ukhuzani lapho kodwa silinde ngempela kwaze kwenyuka amagama escreening lutho ukhuzani ukuperform abantu abaningi bayibuzile ukuthi kade ukhuzani ubeyiswaphi phesheya le eDubai ngempela ezigcine ngoba egcine ngaperformanga kanje kodwa ukhuzani kuleya live leyana ibikhona uphendulile ngempela ukuthi abantu abakhululeke yena sizombona komunye umcimbi ozovela ngolesibili khona lapha ya ku TV uthele umcimbi lona ubizwa ngokuthi iBlood Sam Premier ushilo ngempela ukuthi uzovela kuwo lo mcimbi lo abantu abakhululeke nje bebeka umoya phansi yena la vele akugcine engangenanga ngenxa lezi ezathu lezi akayibekile eqaleni ukuthi ngathi khona ngempela ungazwisani kahle kanye nabahleli balolu hlelo lolu noma lalo mcimbi lo mukele emakhaya ke izona indawo zamaskandi ngempela engithenga kutholela zona lezi njengoba hlale kuyinhloso yami ukuthi hlale ngubeka ngempela ukuthi kwenzakalani la emkhakheni kaMaskandi uyazi ukuthi esimanzonzo ichannel yakhe esukulethela ngempela indaba zamaskandi zisashisa nje namhlanje ke izona indaba engithenga kuphathela zona akehlangani futhi ngokuzayo till next time siyabonga. KwaZulu-Natal, you will hear a very infectious sound. It's called Maskandi. And there is a brother that does it like no other. His name is Khuzani. And this is his song, it's called Ichele. Myself and Danny Wong are going to give it a bash. Right? Let's see how it goes. Yeah.